Namhlanje usuku olukhulu kakhulu besizovalelisa abantwana bomculo ithimba lama-Afrika beyaphesheya kwelwandle eWashington DC where bezoqinisekisa ukuthi batshengisa ukuthi ayina ama-Afrika and liyini iTheku. Sijabule kakhulu besobavalelisa ukuze egcineni kosuku bakwazi ukuyiphilisa, bakwazi ukufunda okwenzeka emazweni angaphesheya, nabasemazweni angaphesheya bakwazi ukufunda ukuthi eAfrika kwenzakalani. Siyabonga kakhulu emkhandlwini weTheku ekuthenini usihlelele le ndumezulu yokusivalelisa. Kuthina kuyi-honor kakhulu, ikakhulukazi sibonga umama umeya okuyena othatha initiative yokuthi enze lo mcimbi omuhle kangaka wokusivalelisa. Siyabonga kakhulu kumkhandlu weTheku abasenzele kona namhlanje uMamzandile Gumede. So siyabonga kakhulu abakwenzile kwithimba ukuthi benze send off bathi abafana bahambe kahle. Nathi sisho njalo ke siwumusa Events and Production Company ukuthi abafana bahambe kahle bafike bayiphathe kahle phesheya neziyala abanike zona naloku nje akwenzile this breakfast send off. It was wonderful. Siyabonga uNkulunkulu ambusise. Sithankiwe ngekhazi